Alongside Joseph Galmain made a video defending Vuyokasi and Tirelo. She is tired of seeing two fan bases going toe-to-toe with each other. This is what she had to say. At the end of the video, Msensi, please do not forget to like, subscribe to my channel, hit the notification bell. Bye-bye. Izingane zabantu phila impilo yazo abantu abasakwazi ukuphosta nje into eziqondene nazo yeah banake nazo izingane zabantu ngiyazikhulumela phela le ngane ngoba zizele izingane zami ngoba this Tirelo this abhizi babhulishana nezingane zemizi yabantu abangazazi abangahlangene nazo abantu nje caka ukuthi abana life nje bahlalela ukunaka izingane ezincane lezi izingane ezincane bafowethu yini eyenza abantu babe njeni emhlabeni nje abantu bavese bemuncu nje bakithi bamuncu nje abantu awazi ukuthi yini ngempela hayi umnini awungeke sisiyenze lonto we hayibo ufuna buyageza izitsha phela basedlile ufuna geza izitsha ufuna geza izitsha kushintshwana phela senza njalo la ekhaya ama-chores nje akhona bayashintshana khona obanzi khona umnini mase ufuna bafunde uzenzele ingane guys mina kanti anifundisi yini